Fast car never did. Slash West pretty petite. Who is she like, babe? It's me. French kiss make her say we. Got 'em all like we. Amiru uyayifuna le dance loma? Yeah, baby, ngiyaqeda manje. Just for a second. Yeah. Asamike baby. Jayivela umuntu wakho. How? Umeleni? Qala phela. Kumele ungintroduce kuqala phela baby. I-audience ayingazi ukuthi ungubani. Audience kanjani? Like mengizitshela ukuthi le dance private. Bakhona. Okay. Ladies and gentlemen, please welcome umuntu wami Koketho Diri. Bathathe ke baby. Baby ayichazi lento oyenzayo. Mara baby. Hayi man, yazomosha isikhathi ngiyacela masithanda sami yenza tu. Okay. Hayi wow. Manje mina ngidanza mahala. Baby, make it rain. But anginamali. Kodwa ke an idea. I have a mind. Yeah. Damn, she bad. She the. No, I'm making it rain, Mos. yazi ukuthi yini the dance is off. Hayi ngiyabonga ukuthi ayimiselanga nje ngalento. Aha. Manje idance kuphelile o ngitera katholi. I-dance kuphela. Girl, tired of hearing the same song. And girl, my life was starting to fade. Yeah. Ufunani la wena manje ikusenso? Well, guess sawubona nawe Shona. Ufunani tsithi? Isikhethe sespare room. For in manje. Hawu, ngangikutshilile masuthi intombi yami izodinga indawo ihlala. Futhi ngangibuzile ukuthi angakhona imuva ini ngale spare room. Njoba ngena indawo ihlala. Hayi man, angithi ngibe ngakutshela ukuthi ngisazoyicabanga yonke lento leyo. And ayikho into engizoyivuma unless if uAmira kanayo inkinga. Phela we are housemates la. Ama decisions awathathwa yingiwani. No, it's cool bese ngikhulumile nayo Amira. Uthaka nayo inkinga nje kunothi enda moving ngale spare room. You went behind my back and spoke to Amira. Hawu, no ukuthi nje nawe awuthatha isikhathi sakho. Bengithatha isikhathi? Yes, and we end wayidinga indawo ihlala like immediately. Futhi nje une interview enkulu ezayo in the next 2 days. And how is that my problem kahle kahle mina? Mfethu, mamela ne. Akwazi ukuthi uhamba uyenza ama deal ne housemate yami ungakezi imiqala. Hawu, angisho ngiyakutshela manje and like I said, wathatha isikhathi sakho and mina I needed to get things done. Bheka ngine class in the next 30 minutes. Uphuki. Hey man, hey. Angiphetanga sikhiya man. Sibheke kitchen ekhabethini eliphansi. Ngiyabonga ne. Ngiyakuthanda. Oh, and yes, sengitholile imali ne and ngithengile nale textbook engade ngiyidinga. Enhle kwabe ngasizolo mfethu. Besirasa.
Ubusuku bonke ndoda. Oh. Hayi, esiphethe yazi nawe mfethu akusihini. Yilo mjida lo mfethu yazi. Lokamile mfethu ubusuku bonke mfethu ngitshela uzolala lutho mfethu. I think beka ku mission yakhe ke. Yabo, but ke mfethu mawukuthi ukufuna into yokusola ungasoli. Sola yena lo jida. And wena mfana, I have a bone to pick with you wena. Sengenzeni manje? Hayi, angina energy ukringa nayo no. Maka nje wena, you sold me out wena. Ukhuluma ngani uthi yami? Mnganami. Ngiyazi ukuthi seloko hamba uzolo. Izinto ziloko zinzima for wena. Yonke leyo nto leyo lokho ikhanda stress neenga la ku. So kumele uthi ukurelease leyo tension ukuthi ube sharp. Mina ke njengomngane wakho engeze ngikuvumele lokho. Ngine plan mana kanje. Angazi ukuthi lento le ifika kanjani lani. But akekho nendaba phela. Thatha lento le mnganami. Uyisebenzise kawu2 before udla na after udla. Izokwehlisa yonke le tension la kuwe emva kwalapho uzoba right. Kodwa na kancane nje uzulu azabuya. Thank you, babe. Ushona uyacomplain yazi ngomsindo. Uthi akasakwazi ukulala yena kulezi insuku. Cabanga ukuthi usekhumbula uzulu ukuthi yazi. Shame umnganami, yazi nami ngiyamkhumbula. Yo, sokuthi nje uhlala busy nje kulamalanga akekho shona wabantu. Mhlambe nje naye ulongi. Awungasakhathazeka ke ngalokho ma. Ngikulungisile. Chaza ukuthini? Well, asithi nje his right hand soon will be muscular. Yazini afuna ukwazi ukuthi uchaza ukuthini. All I know is that I'm disappointed in you, Amir Ntuli, and you should be ashamed of yourself. Hawu kanjani manje? Mina ngizama ukubhekela umngane wami la. Ngiyazi ukuthi kunzima kanjani ukuhlala isikhathi eside ungashayi. Yebo. Okay. Bheka mina nawe manje. Sekade sivukile. And lo ngihlekele ngibukana nawe. Wenzana nama crossword puzzles wakho. La ungilahlile mina unandaba nje nami. Kahle nje nonsense. As I've given you more than enough, Izolo. Oh babe. Izolo bekuyizolo namhlanje. And futhi uyazi nawe kuseni manje ukuthi siqala ngemorning glory. Biba ukahle du. Hayi manje, please. Babe mara mina ngiyayifuna. Okay ke ngizokunika, but then ngivumela ukuthi nje ngitholele igama lokugcina. Yo. Woza ke, thathi naye. Kanjalo nje. Wazithathe. Kanti awuyifuni? Ngiyifuna, but hayi kanjena. Kumele wenze at least ibe sexy for indoda yakho. Amero 7. Angikwazi nje ukuthi ngibe sexy nje before 10. Angikwazi. Azin. Khohle ukuthi sikasakhuluma lento. Qhubeka nanto zakho lezi zama crossword puzzles.
Uzohlala ke mina la vele ngife indlala. Indlala ayekubulawa indlala. Sakhona mina kusaphila mina. Kula ngikuphethe wena baby. Yazi wena. Hello? Kunamhlanje konje? Mina bengitshela ukuthi ukusasa. Okay, so bon. Ubani lo? Yazi lo muntu lo. Sineminyaka emithathu mina naye singakhuluma. Qhamuke sefona nje sethi manje mina ufuna ngemsize ngoba nakhe yena uthola umuzi ngala usezohlala ngala. Manje mina fanele ngiyeke yonke into engiyenzayo hambe ngiyosizana naye ngoba phela yena usezohlala ngapha. Ntombazane yahlanya yazi. Ntombazana. Yiphi intombazana? Ntombazane sesifunda nayo le varsity. Umfonele last week wathi ucela ngemsiza ngoba nakho uyasuka uzohlala ngapha so ucela ngemsiza ukungena. Intombazana. Bofunda naye varsity. Iyeza izohlala la. Akwazi uyihluphe nje ukuthi ungitshele. Why? Because angibonanga mina kuyi big deal. Hey, lo muntu wangiblocker after graduation. Azange aphinda ngikhulumise, azange azosho lutho kimi. Angazi nokuthi ungifunani nje bengifonela. But still uvumile wena ukumncedisa ukuthi amuve in. Akanayi boyfriend noma umuntu ongamncedisa ngayo yonke lento le. My boyfriend akanayo. Kanti ke futhi nomndeni wakhe akekho ohlala la eduzwana. Bonke abakude. Ulibona intombi zakhe la efana nakho? Babe, awuzutshela ukuthi uba jealous nje kamanje. Asikho isidingo sokuthi ube jealous, yazi. Asikho. Ngithe mina ngicela ukubona izithombe efonini yakho. Okay. Alright. Kodwa ke wazi ukuthi anginazi izithombe zami naye manje. Nezithombe zekudala usithi njengoba ngisho ukuthi sireconnected last week since axabana lokho angazi ukusabana. Me Yo, mubu mngana wakho baby. Iwiki le. Akushiwo lokho ngomuntu. Sorry bese ngisho nje. Ubani igama lakhe? Ubuhlali. Kodwa ke ulanda ukuthi azomusha usuku lwami lokufa. Lapha ngikhona semotini. Hayike, njengoba usayicabanga lento le nje ekhandini lakho. Ithi mina nje ngisayobhema ngikushiye. Ngiyakuthanda. Doskoko. Yiko vele wazi ukubhema. Body real nice, I'm a centerfold. Make him take me to the mall and cop 10 of those. I don't want your man, I ain't in a. Got a big, real soft like a dinner roll. Yeah, I know you like that. You just send a DM, I don't write back. Think I wanna be him, it ain't like that. This little kitty got some grip, yeah, bite back. So bon.
Ngizobona uRami. Rami. Ngiyaxolisa. Mhlawumbe umazi ngo-Amir. Mina ngimbiza ngoRami. Asikisi konje wena ubani? Ambuhlali. Say your grace. Tell them, take me to the bank. Heard that ball and make them chase. Told them, beat it up, catch a case.